Jesu, amen. Cha, bazalwane, sendumisweni. Ngivukelwa yenye into nje during the week ethi uma uElisha ebopha ukhalo lwakhe wagijima ukudlula ihashi. Then if you look or if you go few verses zwide ngaphambili, uthola ukuthi umthetho wakhona uElisha uke wakhuleka kakhulu enkosini, ngoba uElisha ube umprofeti otholakale ethandaza, akatholakala ngendleleni bese uyaprofeta. 2 minutes, bazalwane. So uma uElisha ehliselwa emfuleni eJakob, uNkulunkulu utshela uElisha ukuthi, "Bheka, ungakhathazeki, mina ngizokondla wena." Then uNkulunkulu uthatha amagwababa. If you go through the history yegwababa, uthola ukuthi inyoni edla inyama, kodwa uNkulunkulu wenza into engeke iziyenzeke ngamehlo ethu. Uthatha inyoni edla inyama, uvale i-appetite yayo, iyondla uElisha kunokuthi kudle yona. Uma iphumile yona iyofuna inyama, ibuya nayo kuElisha. Then iBhayibheli lithi wayedla isinkwa esiqhamuke emadwaleni, okusho ukuthi kahle kahle kwakuyisihlo kungakabi isihlo. Ayi. Oh Jesus. It was an Holy Communion before the Holy Communion, ngoba kwakumele ukuthi kube khona isivumelwane, babuntulu, ukuze uElisha zoma ngesibindi endaweni yakhe. Then iBhayibheli lithi uvala imvula nje. Geographically, mfowethu, akekho umuntu ongayivala imvula, kodwa uElisha wathandaza, yavaleka imvula. Ayi. Kuvaleka imvula nje, inkinga kuqhekeze kumbuso. uElisha uthandaza phezu kwengcindezi. Umthetho wakhona, uma ibandla lingakakholwa, lingakathandazi ngokuphelele, we are delaying the process okubuya kaKristu, okusho ukuthi ukufa kusazosinqoba nje. Inkinga sidelay process. Hey, delay. Sendumisweni, bazalwane. Uma uElisha ethuma umfana ukuthi awubheke ngaphandle Hey, nayidelay le process. ukuthi ubonani, umfana uyafika, uthi, "Angibone lutho." Hey, Nkosi. Uyabuya futhi, uphinde uyabuyela, uthi, "Angibone lutho." And then umfana masekabuyela uthi, "Ngibona ifu lingangesandla." Ayi, lingangesandla engilibonayo. Uthi, "Ifu engilibonayo lingangesandla." Uthi, "Gijima ke mfowethu, uyomtshela lo yamfo ukuthi makathathe yonke into yakhe, ngoba imvula ezayo." Bazalwane, khona ukoma singoma, kodwa iyoke isinethele nathi imvula eyibusiso. Hey, wahlala no Rispa, mfowethu. Elinda imvula. Abona Hey, amandla konke, Yise wenkosi yethu, size kuwe, Dwala lethu.